Sanibona bafethu uvane lo bafethu iPirates siphinde yakwenza ke lokho. Last week basitshela ngeindaba ezimnandi basayini bani babesayina uSipho Mbuli. But this week ngolesithathu ekseni nje bavele basinikeza izindaba ezimnandi okudlula lezi kaSipho Mbuli bafethu. Osuna police umdlali lo bafethu Orlando Pirates ekade imfuna. Sasikade simfuna lo mjide lo mfethu. Mukhumbula hle Orlando Pirates ayifuna ukumsayina osuna police ideal yayisicomplete ngoJanuary but ke iclub yakhe yomjida ayifunanga ukumdedela. Orlando Pirates ke yasho ukuthi ayikho inkinga iyaphela isizini. Osuna police umthola kahle mase kuphela isizini. Hawu sokanini madoda. Yabona ke la iPirates izopheka ngempela. Yabona ucoach lo umusha bamnikeze izinkunu eziphelele. Bamnikeze izinkunu eziphelele uthi apheke asinikeze ileague. Osuna police Sipho Mbule those players alone equality nje leyo iyodwa. Imagine bezo add kule squad Orlando Pirates esivele sinaso right now. Bawusinikeza leyo boost leyo ukuthi mfethu sihambe so challenge for ileague, sihambe so challenge for iChampions League. We need ama trophies asile kule season. Yabona le season le Orlando Pirates imifailure angazi ngempela ukuthi yini ezosisiza mesingadlali kahle. Angifuni nje uqhamanga. I'm really happy with this signing. Bafethu it was unexpected. It was unexpected but ke to be honest iPulwane City it feels like ibivalele ekhoneni ngale signing le. Yabo I spoke about this deal 2 weeks ago. Yabo I spoke ukuthi okay uSinapoli's want to move to eGauteng. Ufuna ke goal umjida akafuna ukuhlala kwiPulwane City again. So abawuthiwa ama team abe interested currently kwideal uSinapoli's bekuyiKaizer Chiefs and iOrlando Pirates. But ke iKaizer Chiefs bekuyiyona team ebiloku iyobheka abanye abadlali. Orlando Pirates ibi interested kakhulu kuSinapoli's. Kaizer Chiefs ibiloku iyele iyobheka phesheya iyobheka abadlali abazoyisiza nje wanibonile isi-announceile na iKaizer Chiefs i-announce umlungu osuka le ebedlala kwi-English Championship mase basayina nomjido bedlala le ePortugal. So iPirates vele yasala yodwa kulomjaho lo. Athazini samlando uSinapoli's ivalue yakhe bisiyehlile compared to le value ade iyona ngoJanuary. Ivalue yakhe bisiyehlile indlela ade dlala ngakhona beselehlile izinga lakhe. Ubumbona umjida uthi akasekho happy ukudlala kwePulwane City. Orlando Pirates ke yafika yazomlanda umjida wafethu. Ungangitshela ama comments uzizwa kanjani ngale signing le. I'm really happy. I'm sure asakhona amanye ama signings asakhona amanye ama signings but for now mina ngijabulile bafethu angifuqama ngijabulile noma isingavala Orlando Pirates ekusayinini mhlambe ke wona ungangitshela ukuthi ngifuna abasayini ba but isengavala mfethu isengavala manje kusayinini seku enough bawusijabulisa heyibo kuze kube yileyo ndlela but nje mina hayi manje ngijabule kakhulu bafethu hayibo uSinapoli's. I think it's the right time right now ukuthi simdedele umfuki ngayodlala phesheya. Sesinawo umdlali ozofika vala isikhala sakhe. Ukhona futhi noThembang Moremi lapha mfethu. Yabo Sipho Mbule bakhona mfethu bazofika bavala isikhala lapho umfuki ngimehamba. Like right now ngisenalo uvala. Yabo umehamba umfuki okay I can look at the players we have and I will say okay ukhona uNkoto ukhona umfuki ukhona uApolice ukhona uMoremi. Yabo bawusinikeza leyo nto leyo. Maybe you can go and bring back ubani uJaden Rhodes. Yabona ba uJaden Rhodes lapha kwiCape Town City asazi. Yabo ngangitshela wena ama comments uzizwa kanjani ngale signing le but bafethu kaze nga happy bafethu.